uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi ethu uJesu. Ngithi Baba ngilethe ukubonga kakhulu kubaba uNkulunkulu, ngilethe indumiso kubaba uNkulunkulu. Benginenkinga Baba, bengihlushwa ifoni kakhulu, ezinye inkonzo bese ngasakwazi ukuzilalela ngenxa yokuthi bilokhu iquleka njalo. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngeviki eledlule kwaNgolwesine ngangenisa umnikelo wokweshumi. Ubaba wanginika umkhuleko. Ngiyabonga kakhulu Baba umkhuleko wanginika wona ngokweshumi engakufaka ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu. uNkulunkulu wabe sephendula-ke Baba umkhuleko wami ngenxa yefoni eyayingihlupha. Kuthe ngakusasa ngolwesihlanu kade ngingenisa okweshumi ngolwesine. Ngakusasa ngolwesihlanu uthi omunye umzalwane avele angibuza ukuthi nginawo uCapitec. Ngathi yebo nginawo. Wathi ngizilokhu ukhala ngefoni, wasevele esefaka imali, wasethi angihambe ngiyothenga ifoni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, kakhulu kakhulu kakhulu. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngibonga ukuthi umkhuleko nje Baba wanginika wona, uNkulunkulu ubonile isidingo ebenginaso sefoni, ngoba la ey'nkonzweni siyafunda kakhulu ukuthi noma uma ungayitholanga usuku olulodwa uze ukuthi ngilahlekelwe, uNkulunkulu ngiphendulile-ke Baba kakhulu. Ngiyawubonga kakhulu umkhuleko Baba angipha wona kakhulu. Ngisazoqhubeka ngimdumise ngimkhonze uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi Baba, cela ukubingelela nomama nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Hey Baba, ngiyambonga uNkulunkulu osenzela umusa nje, waphinde wasipha ukuphila ngomusa wakhe. Ngiyabonga kakhulu Baba uNkulunkulu, ungenzela umusa ngomama owangifaka ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba uMphostoli Sibande, ikhaya lezwi langifica ngilimele emoyeni, futhi Baba ngangilimazwa abazalwane, kodwa ngokulalela iy'mfundiso zakho Baba uMphostoli ney'ntshumayelo y'kaMama Mtsibande, ngaphila emoyeni, ngaphila emphefumulweni, kuze kuthi kuvuka leli zwi enhlizweni yami elithi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngazi imiso y'kababa uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Bengilokhu ngiye entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngambuza uNkulunkulu ngathi, Nkosi, lokhu umuno wakho ungikhombe entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Yini engiyele entabeni yendlu kaJehova? Kuyabonelelwa. uNkulunkulu wanginika izwi elikuJobe chapter 5 verse 8 ukuthi mina bengiyakumfuna uNkulunkulu, kuNkulunkulu bengiyakubeka indaba yami. uNkulunkulu owenza imangaliso engenakubalwa, engaphenyekiyo. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Cishe Baba ngahamba emhlabeni ngayisihogweni ngithi ngiyakholwa, kanti angikakaqalisi nokuqalisa ukuthi ngiyamkhonza uNkulunkulu. Baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi ubaba uNkulunkulu asivusele wena Baba, uvume ukuthi akugibele nomama Nkosi yami avume. Siyambonga uNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu angangigcina bazalwane, anibiyele, anenzele konke kuhle enikufisayo. Ngimdumisa nangomfana wami ofuna ukuyosebenza phesheya njengo-chef. Ngiyamdumisa uNkulunkulu. Siqalile i-agent yokuqala yamfonela, sekushoda ukuthi afonelwe enye eyesibili bese fonelwa umqashi. Ngiyamdumisa uNkulunkulu Baba, ngiyazi ukuthi kuzokwenzeka ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo. Ngiyazi ukuthi uzowela umfana, uzohamba uyosebenza phesheya. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngibuka nje ubuhle bakhe ukuthi Nkosi, ngaze ngathandwa ngingubani. Ngithi bayede Nkosi yami, ngiyathandwa. Baba, ngathi uNkulunkulu anganisikelela kukho konke. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa kudade nomama ngegama lenkosi yami uJesu Kristu. Ndibulisa ekhayeni lezwi endabeni kaYehova. Kuyabonelelwa. Nami ke ndithi makhe ndinqine namhlanje. Kudala ndifuna unqina kodwa ke ndingathi ndinqine. Ndithe ndakufunda uRoma 10 verse 9
Bendisoloko ndikhathazwa yinyonga. uThixo kwawam wandinceda. Ngoku iphelile loo nyonga, andisayiva. Bihleli nje ikho, kodwa ke ngoku iphelile ngenxa kaRoma 10:9. Thixo ke wam undikhulule kuloo nyanga. Ndiyabonga kakhulu ke tatam ngemithandazo neemfundiso ondifundisa zona. Thixo wam uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Mayibongwe uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa kutata egameni lenkosi yami Yesu Kristu. Ndibulise mama egameni lenkosi yami enguYesu Kristu. Ndibulise nekhayeni leswi. Endlini kaJehova kuyabonelelwa. Ndiyabulisa ngegama likaJesu waseNazaretha. Jesu Kristu inkosi. Bendikhe ndalala ndingaphilanga yile fiva. Bendikhe ndalala, Nkosi yam, kukubi kum. Ndikhohlela, ii-joints ezi zibuhlungu. Ndamane ndithandaza ke kwabaseRoma 10:9. Nkosi yam, ndimane ndisenza ke umkhuleko katata egameni likaJesu waseNazaretha. Ndabona ubuhle bukaJehova. Haleluya. So ndithe ndisahleli nobusuku lwesine oko ndisebhedini ezinzulwini zobusuku, ndeva kusebeza endlebeni yam kwakho ukuthi uphilile. Haleluya. Yangathi andiyazi. Ndothuka ndandothi hayibo, ndiyakwazi uphakama. Ndothuka ndazama uhamba, bendikade ndingakwazi uhamba, ii-joints zibuhlungu. Ndandothi hayibo, ndiyakwazi ufika ekheshini. Ndathi hayi bawo, uyinkosi, uyinkosi, uyinkosi yamakhosi. Ndiyambulela ke uThixo, ndiza nobu bungqina ukuthi uma simkholwa uThixo ukuthi uyadala, uyadala ngenene. Ndiyabonga ke kakhulu. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama, abazalwane bonke ekhaya lezwi, abazalwane bonke entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukuphakamisa umbongo uNkulunkulu. Baba, ngesonto eledlule ngiye ngangena emkhosini wensuku ezinhlanu. Ngithe kosukwini lesihlanu ngavelane esandleni sami sokunxele nganesibhobo nje esimile ndawonye. Kwafika ukuthi angithathe ifoni ngiguqe ngibeke layo ohlangothini lwami. Ngithe mangiqeda nje baba, ngisukuma, kwanento nje egijimayo esisukayo lapho. Ngayizwa igijima ihlukana. Baba, baphela nya ubuhlungu ebengibuzwa. Ngiyambonga baba uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu. Ngiswela amazwi okubonga, ngiswela imilomo yokubonga. Muhle uNkulunkulu, uyasithanda, uyasinakekela. Ngibonga kakhulu iy'mfundiso zakho baba nomama. uNkulunkulu akasisize. Akasisize uNkulunkulu, sihlale sinamathele kuyena. Singasuki noma ngabe izivunguvungu ziyafika, noma ngabe kufika luphi uhlobo lwesimo, kepha singasuki kuyena. Baba, nomkhuleko wabaseRoma 10:9 unamandla, unamandla. Buningi baba ubufakazi, buningi. Ngisho ekhaya lami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyathobeka kakhulu baba egameni likaJesu. Nginenkinga baba. Bengikhonza kwelinye ibandla lisesikhawini. Mangikhonza kuleli bandla besikhuleka. Uma ngabe sikhuleka sithi uNkulunkulu kaBaba bese simusho-ke ngegama lakhe lompostoli. Njalo masikhuleka sithi siyakhuleka uNkulunkulu kaBaba bese sithi umpostoli bese simusho ngegama. Singasho nje ukuthi egameni likaJesu. Sithi uNkulunkulu kaBaba bese sisho yena ngegama. Sigcotshwa laphana baba ngamafutha. Sigqoka ikipa. Uma unenkinga nje kuthiwa gqoka isikipa ulale. So silale ebusuku sigqokile lezi kipa. Uma umphuphile nje kuthiwa jabula ubona uNkulunkulu. Uma ngabe ulela umphuphile. So baba, into njengamanje esingikhathaza, ngithe ngilele ebusuku ngaphupha. Uma ngiphupha ebusuku uthi wangathi ungicindezele endaweni eyikhona. Uthi kimi uma ngabe mina ngingavumi ukubuyela laphana ebandleni lakhe, uzwe wanginqumela ngisho usuku. Wathi ngoLwesine nje kuzoba kuphelile ngami. Into esingithusa kakhulu baba ukuthi baningi abazalwane abangasekho laphana ngenxa yayo lento le. Mabake babona ukuthi akukhonzeki kahle la uNkulunkulu wabasiza wabambulela ukuthi akukhonzeki laphana kahle. Khona umoya ongekho right okhona lapha phakathi okukhonzwa ngawo. Abaphili. Sekunabazalwane nje abaningi abangasekho emhlabeni. Kwanami njengoba ngibona ukuthi ngibiyelekile. Kwaze kwaba kufika isikhathi la ngabe nami ngiyaphefumula khona. Ngibona ukuthi nami ngibiyeleke ngoba ngisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Mhlasimpe nami ngaba ngikho. Baningi abazalwane abangasekho laphana. Makwabona nje umzalwane ukuthi sekwenzeka ukuthi kuyosangekho. Omunye wabona waphefumula omunye umzalwane wathi ayingeke. Wayeka wathi useyayeka yena ngeke khona izinto ayibonile ubona ukuthi nokuthi okungekho right. Walala wavuka ethule embhedeni wakhe. Walala nje wavuka ngase. Baningi baba manje nje umzimba wami nami uyathuthumela. Ngiyazi ukuthi lokho bekusho bekuyiqiniso vela. Abazalwane abaningi abasekho manje ngiyabona ukuthi kusho ukuthi ubefika kanjena kubo uJesu Kristu.